Yazi amagama alezi iy'ndawo kuhlala belungu uzwe noma ulibiza ngegama lakhona ukuthi hawu leli gama linempumelelo, awuzwe nje kuthiwa kuphi e-Morningside, Gateway, eLalusha, Hillcrest, Waterfall. Uyezwa ukuthi hawu lamagama lawa ayanambitheka ngempela, akhombisa ukuthi kunempumelelo. Uthini ngala phesheya kothukela kuthiwa kuphi khona indawo kuthiwa kuseGilwa-Indlovu, eGilwa-Indlovu uzwe nje ukuthi hhayi sekukhulunywa ngelwana-ke manje. Mama nakushiwo kuseGilwa-Indlovu kuthiwa kuseGingindlovu, uzwe nje kuthiwa hhayi isemhlanga emall eCrescent. Thina khona izindawo njengakoNongoma khona indawo kuthiwa kuphi isebheka indoda, ngathi kukhulunywa ngendoda nje impela elwayo noma isigora nje noma inyanga. Kunenye le kuthiwa ikuphi moya le komhlabelingane ezulwini, khona indawo kuthiwa ezulwini, uzwe ngalo ndawo lokhu isezulwini. Kunanezulu kahle futhi. Uthini ngala kuthiwa kona ikalolwane, ngiyacabanga nje ilolwane kuyisilwane esimbi kanje ukuthi masikuyindawo kuthiwa ikwalolwane, noma ikwaGomonqa, noma ikwaRex, uyabona nje ukuthi igama elimbi kanje. Siwaxolele mamani, kwakubeka abantu abangafundanga amagama yabo, bayavele imntebeke nje ayicabangayo. Uthini ngala kuthiwa ikuphi laphana khona indawo enga kuthiwa isesicabuzeni. Mamani akushiwo ukuthi isesicabuzeni, isesicabazini. Uyezwa nje igama ngathi kuyacabuzana, isicabazini. Uthini ngale ngapha moya ngasedrobheni kuthiwa ikwabani, ikwaphumuza umlomo. Uyabona ukuthi shuthi umlomo emide noma kuyahlejwa. Nenye indawo kuthiwa yini imfakubheka, uyabo shuthi ukubukwa nje noma ilanga noma ukubukwa into eyixhophayo. Amagama amambi kanje. Ikhona nenye kuthiwa kuphi isegazini, engozini, yabona amagama okuhlola wonke lawo. Uzwe nje khona kuthiwa kuphi manzingwenya. Ishite yakuphephanga lapho manzengwenya. Abantu babeqamba lamagama bedidwe yimithi, iy'ntelezi. Yabona babeqamba bedidekile, yabo phela imithi iminingi kuleya ndawo. Ngalaba babeka bathi Waterfall, umuntu ongadidekanga lo ofundile, Waterfall, Hillcrest, Lalusha. Uyezwa ukuthi hayi umuntu lona ongaphazanyiswe iy'ntelezi. Khona enye kuthiwa ikuphi lapha kuthiwa isemasakeni, yabo ngathi kuyovunwa nje ukuvuna ummbila noma yini izigama elimbi kanje. Nenye kuthiwa ikuphi laphana ikuphi lapho kuthiwa iKamazambane. Amagama amambi kanje. Phela kuleya ndawo, kulezinye iy'ndawo lezi ngathi zisey'lungwini, ukhipha imali uye esicekweni uyobuka imvelo, nature. Laphana ukhipha imali ume nje emnyango usuke isikhova usibona sikhali egcekeni. Even iy'lwana nje ezinye usuke uy'bona nje ey'hlahleni zihleli, ngisho iy'nkawu, ilokhuzane, inyoka uyayibona nje ngale ukuthi uze esigcekeni. Babusisekile ngike ngavakasha lapho, uyabona lo mhlabathi esiwuthenga thina la elungwini okuthiwa i-Plastersand. Bona wumbe egcekeni bakhindlu, futhi bona kwabo ukuthi bathenga usimende umuntu akhindle aqede. Ingakho kungadumile ngakuleza iy'ndawo zangamahlazo ukuthi umuntu kuvele umuzi athi ngicela ningixhaseni ngakhindlu ngoba imvelo bayikha nje obala bona. Ngiyayibona le nto ihlazo, lento ukuthi umuzi wakini sovele ey'ndabeni kuthiwa bayahlupheka, sicela nkosami nibaxhase bathi ngilungise kuthiwa ikhaya leli vele ey'ndabeni ama-social media kuthiwa anibasizeni nibakhele bayahlupheka. Eminye imizi uthi uyafika kuney'ngane zo-5 babo bey'ngane. Uthi uyabheka amantombazane ahola iqolo, hawu sebahlula ukuthengisa elilodwa nje kusimende baxove. Uthole ugogo uyahola impesheni, amantombazane ahola iqolo, hawu kanti noma sebalima noma bacela indawo nje balime bey'tshalela. Yabona ukuhlupheka uma wohlala nobuvila. Uyabona mama, uma wohlala nokuhlupheka nobuvila nokungafundi, vele kuphuma omunye ukhonkolo nje onzima kabi, yinto isikonkonko. Khona enye indawo lapho kuthiwa isezamazama, siyaphuza isiqatha lapho, isiqatha siyadliwa laphana. Khona lesi kuthiwa isishimeyane,
lesikhandwa ngomova, kube khona esinye kuthiwa isimbokwane esikhandwa ngokudengwane, kube khona esikuthiwa untuntane esikhandwa ngophopho, kube khona lesi esikhandwa ngekhebe. Hayi, isiqatha siningi laba basithanda-ke, yabo nje. Umuntu angakudayisela nje imbuzi umthengele isikali sesiqatha ajabule kabi. Uqinisile ngeze omunye ubaba uthi le Madonela bamdayisela inkomo, wavela wathenga isiqatha, wathengela umuntu isiqatha nje u-15 litre wesiqatha, wajabula, wamnika inkomo. Yabo nje into enkulu kabi bona uma bebona isiqatha. Asiyaphophisa nasa, heyi, isiqatha sikuphophisa sikuqede ube ukhehla mfana. Asambe wendoda, asambe wendoda, asambe wendoda. Uqinisile, asifambe, ashifambe, ashifambe, ashifambe lamalawini.